Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina-ke lami igama ngumfeza uMthuthuka Khumalo bathi ilaspo namagumethe. Ngizophinde ngicela ngane wethu-ke ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi wenze okufanele ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese uyangilandela ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook @Mfezeko_, ilastborn yamagumethe. Ngaza kwethu-ke sokuhloni ukukhuluma ey'nkundleni zokuxhumana mayelana nevidiyo etrendayo yenkosi uMisuzulu khona-ke yabona khona ividiyo esabalele ey'nkundleni zokuxhumana-ke ethuka uNdlunkulu-ke laphana ngaza kwethu. Abantu bahlukene phakathi, abanye bagxeka laphana-ke uNdlunkulu ukuthi-ke awukho umuze ongashunqa intuthu, kodwa-ke asikho isidingo sokuthi athathe izindaba zakhe ayisabalise ngaphandle-ke laphana-ke. Omunye ukhulumile kakhulu uNgezemchono okhulumile ngalo daba olucishe lifana lo, angizukwanda kakhulu-ke kodwa-ke laphana uthola ukugxekwa kakhulu insizwa uThabani yakwaHlatshwayo laphana angizukwanda kakhulu. Nansi ividiyo uThabani Hlatshwayo la khona ungezwe ukuthi ungani agxeka uNdlunkulu kusabalisa lolu daba olufana nalo lesikundleni sokuxhumana. Ichunu leli lihlulwa zinkinga zalo, nalo linenkinga eshisa bhe, liyahluleka ukuyinaka, libhizi lothi uMdolomba wrong. Lo mfazi walo wayephuza nama-Nigeria eCape Town lithini ngaye? Uright yena ngapha yena ulwisa ama-foreign, umfazi wakhe yena uphuza nama-Nigeria laphana eCape Town. Uright yena usabhedela uMdolomba nini? Ngazobhedela uMdolomba wena ngizwe. Ngabhedela nje uMdolomba. Hayi yabheda iy'nkinga zekhaya zafukamela ngazodayela uMdolomba. Nalo wakho kwakufanele afukamele iy'nkinga zekhaya angaphuzi nama-Nigeria kuze kuphutshe amavidiyo. 99 tshela mina. Anikwazi unithi uMdolomba wrong. Uma ngabe nithi uMdolomba wrong kusho ukuthi nonke aninalo iqiniso eSouth Africa. uMdolomba nje ayikho into wrong ngayo. Lo thiwa nje uyisilima baba uNyathi unezinto ezintathu zokuzenza manje. 1, ukwamukela izilwane eqhamuka kubaba uMisuzulu ezoxolisa kuwena. 2, ukuthi yenze i-public apology ebiza intatheli etshela ukuthi unguNkulunkulu omkhulu kangakanani wena, yabo. 3, ahlambuluka ukuthi kungani ekubize ngesilima, ngoba njengoba ekubize ngesilima ikhona into akade libele ifumbethe. Uyinkinga umuntu odakwa kanti ukubambela iqhubu, uyinkinga lowo muntu. uMisuzulu bengadakiwe laphana, ubeventa, uyaventa lo muntu. Angithi ngiyakutshela ubeventa. Ikhona into uLogunju Shemba amenza yona okufanele ayihlambuluke uMisuzulu. Angithi ngiyakutshela mina uMisuzulu ufanele ehlambuluke ukuthi kungani uShembeze wambuka ngamehlo ukuthi usilima, ngoba hayi ukuthi uvele wathi uyisilima. Ikhona into uShemba ayenza uyena, fanele ahlambuluke. Akahlambuluke ngempela. There is more to tell in this. Fanele ehlambuluke. Lawo maphepha wanayo inhlambuluko. Amaphepha nje, amaphepha abhaliwe angabhalwa nawo obani